Imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Sizovula ngehlabelelo 120. Ngizocela umfundisi ukhathe angihole ngoba izwi lami lishilo. Inkosi usiphamukela. South Africa, South Africa, South Africa, Oh
Amen. Isihloko salenkonzo sithi isizwe esimnyama asiphaphame. Isizwe esimnyama asiphaphame. Ngike ngezwa ukukhuluma kwakhona ngo-Advocate Sikhakhane lapho ethi isizwe esimnyama sephucwe umhlaba waso nomnotho waso ngaba mhlophe. Kodwa okubi kakhulu ukuthi akugcini lapho ngoba baphucwe nengqondo. Ukucabanga kweningi labo akuqondile. Kungakhathalekile ukuthi umuntu ufunde kangakanani. Ngenkathi ngithunywa ukuba ngibuyise inkolo kaJehova, ngathola ukuthi inkinga yesizwe esimnyama iqala khona ekuqondeni umlando oqondile wenkolo nokuzwebala. Ukukholwa okuqondile kukwenza uNkulunkulu abe seduze kwakho. Uma uNkulunkulu eseduze kwakho uba nokuhlakanipha kwasezulwini ongatholakali kubantu abaningi. Inkolo kaMenzi wezulu nomhlaba obizwa ngokuthi uJehova yehlela esizweni samaHebheru ngomprofeti uMose. Le inkolo ephelele ngokwenqubo mgomo wayo ngoba ichaza ngokuqondile ukuthi uJehova kumele simkhonze kanjani. Ngaso sonke isikhathi abamhlophe basivezela umlando oyimbude ukuthi amaHebheru kwakuyisizwe esimhlophe. Kanti okuliqiniso ukuthi amaHebheru isizwe esimnyama. Iningi lenzalo yaso esekhona phakathi kwethu njengamalemba nje ala eLimpopo. Kodwa leli qiniso lokuthi amaHebheru akukaze kube isizwe esimhlophe alingeni kahle engqondweni zabanye abantu abamnyama. Isizwe esimnyama asiboni ukuthi ukungazi ukuthi yithi amaHebheru kudala izinkinga ezingakanani ngoba nengane ekhula ingasazi isibongo sayo
iba nezinkinga eziningi engakwazi usixazulula. Inkinga enkulu esibhekene nayo ukuthi uDeuteronomy 28 uJehova waqalekisa okhokho bethu. Manje lesi siqalekiso sisithwele nenzalo yethu sonke. Ngokungabi nalwazi lemuva lethu, lesi siqalekiso sizolokhu sinamathele kithi. Okwesibili, ezindlini zethu sinesithombe somlungu esithi nguJesu umsindisi wethu. Kodwa lokhu akusilona iqiniso. Okuyiqiniso ukuthi esizweni sakithi akakaze ebe khona umsindisi onguJesu. Lo Jesu uNkulunkulu wabezizwe. uMesaya wethu ogama lakhe nguYeshua. Abezizwe bamchitha base besakhela isithixo sabo okumele sisikhonze, sisithandaze noma sithandaze kuso. Njengesiqalekiso ezikuDeuteronomy 28, ukulahla uNkulunkulu wethu onguJehova nomprofeti wakhe okunguYeshua akwazi kuba nomphumela omuhle ekucabangeni kwethu, ngoba uNkulunkulu wethu ukude nathi. Engqondo ukusho ukuthi isizwe simhlophe siyakwazi ukuprograma ingqondo yethu icabange lokhu okufunwa yiyo noma okufunwa yibo. Kungakhathaleki ukuthi umuntu ufunde kangakanani nokuthi ukholwe kangakanani. Okubuhlungu kakhulu ukuthi abamhlophe bayaye besebenzisa abamnyama ukushaya labo abavula abanye izingqondo. Lapha ngizonikeza isibonelo esaziwa yiwo wonke umuntu. Ngakhula sifundiswa ukuthi umprofeti Isizwe watshela abalandeli bakhe ukuthi uzoya ezulwini endize njengo-Eliya. Nempela kuthiwa esenhlangakazi waxhuma amaphiko emzimbeni wakhe, wathi uzama ukundiza, wawa ematsheni, wafa. Akakho umuntu omnyama ongayazi le ndaba, ngoba yashunyayelwa kuzo zonke izimishini, yashunyayelwa emasontweni nasesikoleni. Thina le nkulumo ngoshembe sasifundiswa njengomlando wezenkolo mase siklasini. Kodwa ngangithi uma umama ngimbuza ngalento avela khale, ngakhula ngingakwazi okuyikho. Okwangidida ukuthi kuthe sengikhulile ngathola incwadi kaMafukuzela ethi ushembe. uMafukuzela wayesondelene kakhulu nobaba mkhulu okungumprofeti Isizwe, ngangokuthi wonke umngcwabo wakhe wawuhlelwa nguye uMafukuzela. Kule ncwadi kaMafukuzela ngathola echaza ukufa kaShembe ngendlela efanayo nale esiyitshelwa ngabazali bethu, ukuthi uShembe washona eMkhayidini okuseRichards Bay, nokuthi washonela endlini eliqhugwane, ngoba ngaleso sikhathi zazingababikho izindlu ezifana nalezi esizakhaya. Ngabuye futhi ngathola incwadi eyithesis yomlungu owayesondelene kakhulu uShembe, uL. Roberts. Lo mlungu uShembe wahamba emhlabeni esanda uminterviewer ngoba wayeqoqa lonke ulwazi ngenkolo yamaNazaretha. Lo mlungu kule thesis yakhe wayebhale konke ukuthi okokuqala uShembe waya kwamhlaba yalingana, khona wafike wabhabhadisa abantu abangu-80, wabuyela eMkhayidini, lapho wafike wahlabeka khona wabusedlula emhlabeni. Lo mlungu wathi uyacabanga ukuthi ngoba uShembe wabhabhadisa abantu abaningi esemanzini, kungenzeka ukuthi lo mkhuhlane wawuthola ngokuba semanzini abandayo isikhathi eside. Kodwa konke lokho kwakungiqagelela, ngoba uShembe wafa nge-natural cause
ngoba kwakungekho ngozi eyayenzekile eyamenza ukuthi afe. Umbuzo owangihlupha kakhulu ukuthi pho le mfundiso ukuthi uShembe wafa ezama ukundiza entabeni yaseNhlangakazi yaqhamukaphi kanjani? Kodwa kwenzeka ngahlangana nencwadi engashicilelwe phansi eyayibhalwe ngumlungu oyimissionary ofundisa ohlanga uMrs Wells. Lo mlungu noma eyimissionary wayemkhonze kakhulu umprofeti Isashembe, ejwayele ukumvakashela ekuphakameni. Wakwemukela ukuthi uShembe wayengumprofeti kaJehova njengabo bonke abaprofeti abaseBhayibhelini. Uthi-ke lo nkosikazi uMrs Wells zonke izimishini zaba nomhlangano eThekwini kuzobhungwa ngokuthi engaqedwa kanjani uShembe, ngoba uma engaqedwa uzothatha indawo kaJesu kubantu abamnyama bese kufa umsebenzi wabo. Lokho kwakusho uMrs Wells. Uthi-ke uMrs Wells kwathi uma umhlangano uphakathi kudingidwa ngamaso okuqeda uShembe, ngase ngisukuma ngibuza ukuthi njengoba sikhuluma nje ngoShembe, ukhona yini phakathi kwethu owake wambona uShembe nowathola ukuthi uShembe inhloboni yomuntu? Uthi-ke uMrs Wells kwasukuma uSuperintendent of Missions, okwakunguye owayebiza umhlangano. Le missionary yayisithi angimazi uShembe futhi angifune ukumazi, kodwa engikufunayo ukuthi ngiqede ngaye ebusweni bomhlaba. Amen. Ngathi uma ngithola le nkulumo kwase kuyangicacela ukuthi le mfundiso ukuthi uShembe wazama ukundiza wafa yavela kwizimishini zabamhlophe. Engakwazi ukuthi bakwenza kanjani ukuthi leli ivangeli lokundiza kaShembe ligcwale kubo bonke abantu abamnyama. Kodwa kusobala ukuthi izimishini zabamhlophe ezafaka leli ivangeli kubantu ukuze abantu bangaze bazi ukuthi esizweni sakube kwake kwabakhona umprofeti kaJehova. Kodwa uShembe wagcina nje engumprofeti wamanga. Ngale mfundiso izimishini zazifuna ukuqeda ngoShembe futhi zaqeda ngaye, ngoba isizwe esimnyama esikwaziyo ngoShembe ukuthi wayengumkhohlisi owazama ukundiza, wawa phansi wafa. Ilokho abantu abamnyama bakwaziyo ngoShembe. Kwathi sengiqede isikole ngase ngiphumela eShashalazini ngithi abavele obala abawaziyo umlando wokufa kaShembe, kodwa bonke bangena ezintangeni. Kwatholakala ukuthi yinto abayifunziwe nje le, abayifunziwe ngabamhlophe. Ilona lo wathi ngezwe kusho njalo. Lapha ngiveza ukuthi ziningi izinto ezingekho eqinisweni, kodwa ubukhona bazo esikufundiswe ngabamhlophe nathi sagcina sikholwa ukuthi zikhona. Akakho ngaphika ukuthi sikhule siye saba kangakanani ANC, sifundiswa ukuthi i-terrorist organization eyingozi enkulu kubantu abamnyama. Safundiswa kakhulu ngamakhomanisi angamaRussia nokuthi lesi sizwe uma sike sasiphatha lapha eSouth Africa sosibhekaza kakhulu. Kodwa namhla ngifisa ukucacisa ngodaba luka former president uMsholozi. Abanye bazokhumbula ukuthi ngaphambili ngake ngakhuluma kabanzi ngendaba yokugwetshwa kwaMsholozi eConcord ngecala le-contempt of court. Okumele abantu bakwazi ukuthi sonke sifunda umthetho ofanayo. Akukhathalekile ukuthi ungummeli, ungumshushisi, uyimantshi noma uyijaji.
umthetho munye. Mina ngaqala ukuba senkantolo ngingumshushisi ngo-1977. Abaningi benu babengakazalwa ngaleso sikhathi. Ngaba imantshi district court kusukela ngo-1985. Ngagcina sengiyimantshi regional court engithathe impesheni ngo-2013. Uma usube ngumehluleli enkantolo isikhathi eside njengami, i-court procedure uyaye uyazi ngekhanda. Safundiswa ukuthi othetha amacala enkantolo akumele atholakale ezimbandakanya emhlanganweni yomphakathi ngaphandle komhlangano oqondene nodaba olubhungwa ngokuthuthukisa umthetho. Isizathu salokho ukuthi akufuneki ukuthi uthi uyimantshi ukwehlulela kwakho kwenze abantu basole ukuthi emphakathini uchemena nohlangothi oluthize. Uma ubona ukuthi kunendaba osuyazi kakhulu ongase ucheme kuyo, kumele uvele ungalithethi lelo cala. Ngoba isisho somthetho sithi justice must not only be done but must be seen to be done. Ubulungiswa akudingi ukwenziwa kuphela, kodwa kudinga abantu babone ukuthi kwenziwe. Kubalekile ukuthi uma uzothetha icala ungalwazi udaba ngaphambi kokuba lufike kuwe. Kodwa uma kwenzekile ukuthi walwazi, uma ususenkantolo ungaluthathi ngokuthi uyalwazi, kodwa ulandele umthetho njengoba unjalo. Kodwa into eyenziwa ngamajaji ase-Concord kulamacala kaMsholozi ikwenza udideke ukuthi kanti lokhu uziphatha kwamajaji esihlale sifundiswa ngakho akusebenzini kumajaji uma ese-Concord. Angaze ngizwe ukuthi i-contempt of court engenzeka enkantolo yakho, engenzekanga enkantolo yakho, sekufanele icala layo liyothethwa kwi-constitutional court. Okwaziwa kahle ukuthi le inkantolo yokugcina engena uma sekunqome zonke izinkantolo. Kuleli cala okuyi-contempt of court wahlangana amajaji awu-8 ukuzothetha icala elinesigwebo esezinyanga ezisithupha noma nenhlawulo. Kungayikho ukuthi leli cala ledlulisiwe kule nkantolo. Ngamanye amazwi le-contempt of court eyenzeka ku-Justice Zondo yavele yathathwa i-Concord ingazange edlula ey'nkantolo zonke ey'ngaphansi kwayo. Lokhu kuthetha leli cala i-Concord kwakungubugebengu. Lamajaji enzela ukuthi uma umsholozi bemchitha ngecala angabi nandawo ozolidlulisela khona icala njengoba vele kwenzeka. Lesi senzo lamajaji babe senza ukuthi lesi senzo lamajaji babe sazi ukuthi asigcini ngokuba unconstitutional, but it is fraudulent. Lokhu kube ubugebengu obenziwe ngamajaji emini kubuka noma ngubani, ngoba bazi ukuthi osekumunwe yibo kunguduqo. This is a clear abuse of power. I-contempt of court i-criminal offense, ngoba uma ulahlwa icala kufanele ugwetshwe. Kwi-criminal case umuntu ulethwa yi-warning enkantolo. Uma engezanga enkantolo, imantshi ikhipha i-warrant of arrest. Ngayo umboshwa olandwa ngamaphoyisa emlethe enkantolo. Angaze ngizwe ukuthi kwi-criminal case
kungathethwa icala lomuntu engekho enkantolo engakaze akhishele warrant of arrest emletha phambi kwamahluleli. Lokhu kungenzeka kwi-civil case ngoba kuyo olahlwe icala usuke engazuboshwa. Kodwa akukho warrant of arrest eyakhishelwa uformer president. Ngoba inhloso kwakungukuthi icala lakhe lithethwe engekho. Balinqume. Bamuse ejele engakaze asiphendulele. Le kwakuyinkantolo yasehlathini ephethwe ngamajaji aseConcord. Kwi-contempt of court isigwebo esikhulu zenyanga ezisithupha noma nenhlawulo. Kodwa uJustice Zondo kwathi engekho ngisho enkantolo wathi umsholozi akagwetshe izinyanga ezili-15 nempela amajaji angu-8 umsholozi amgweba kanjalo enza lokho okushiwo nguChief Justice Zondo. Uma uwazi umthetho uyawuthi mawuthi uyafuna ukuthi lento ukuthi yenzeka kanjani kuvele kucace ukuthi iSouth Africa sekuyi-banana republic. Umuntu engaphushulelwa isigwebo uma eseke wabane ecala elifana nalelo ngaphambili lokho kuthiwa i-previous conviction. Kodwa umsholozi wavele wagwetshwa ngamajaji ngokusebenzisa uzondo onayo ngomsholozi. Umthetho wabekwa eceleni. Yiphi enye i-contempt of court umsholozi owayegwetshelwe yona ngaphambili? Ngayo eyenza agwetshwe izinyanga eziyishumi-5. Kusukela ekuqaleni leli cala laliphethwe abezepolitiki. Kodwa ngobugebengu abezepolitiki namajaji basebenzisa inkantolo ukushaya isitha sabo. Yikho Chief Justice Mukhwengu wavele wathatha i-leave wayohlala ekhaya. Ngoba wabona ukuthi he cannot entertain this fraudulent act elijaji. Ngakho-ke le nkantolo eyakhiwa i-Constitutional Court ukuthetha icala likamsholozi was a kangaroo court, not a constitutional court. Lesi senzo salamajaji kumele sigcine ngokuphela. Abenzi baso bagcine babhekane nengalo yomthetho. Ungakhathaleki ukuthi bangamajaji. Ngoba bayisibonelo esibi ebuqothweni bezinkantolo sonke esithembele kuzo. Sonke sisithole sesihlalele ovalweni ngoba sekucaca ukuthi le Constitutional Court ayisiyo i-court kodwa iyisitswebu esisetshenziswa ngabezepolitiki ukushaya izimbangi zazo. Le sekuyimafia nje enza noma yini ngoba yazi ukuthi akekho ozokwazi ukuyiphonsela inselelo. La macala mbumbulo aze akapakela naku-advocate Mkhwebane noJudicial nodaba lwabo okusamele lucutshungulwe kabanzi. Kodwa le nzondo engaka ngumsholozi ayisuki kuRamaphosa noZondo kuphela. Kodwa isuka ezinhlanganweni zabamhlophe, ikakhulukazi i-DA. Laba abamnyama basetshenziswa nje. Omunye uthe le yimpi ye-G7 ne-BRICS. Kodwa okushawa noma ngubani osihlanganisa nayo lapha eSouth Africa okungumsholozi. Lento eyayenzeka kumsholozi ayikaze inginike ukuphumula. Ngoba uma kusho ukuthi umthetho uzophulwa ngamajaji eConcord ngalendlela ngoba nje befuna ukufeza izinhloso zabo, kusho ukuthi iSouth Africa njengezwe isenkingeni. Ukuboshwa kamsholozi kwahlukumeza abantu abaningi
ngoba babebona ukuthi lesenzo sinenzondo phakathi. Kwaba yisho ukuthi ekuzwakaliseni lokhu kukhathazeka kwabe sekungenela izinswelaboya noma isigebengu. Ukubuye ubone abantu behalalisela kanje ukubuya kwamsholozi kutshengisa ukuthi noma ungacabanga ukuthi uqedile ngomuntu kodwa kuba nguNkulunkulu ogcinayo. U-Asiphaphame uthe iningi labantu abamnyama baswele kakhulu ingqondo eqondile. Lokho ubona indlela abanye abakhathazeke ngayo ngokuvela kwe-MK party. Ukuba ayivelanga i-MK party bekungenzeka ukuthi ngo-2024 leli izwe liphathwe i-DA. Ngoba abantu banhlaka abazi ukuthi benzani. Into ebabusayo umona nokufuna izikhundla. Isula kuphela esingafisa ukuthi leli izwe libuye liphathwe ngabamhlophe. Bese ucabanga ukuthi ikhona into enhle omhlophe ongayenzela umuntu omnyama. Baphi namhlolindiwe, oMayimani, oMashaba nabanye ababa ngabaholi be-DA. Babona sebephakathi ukuthi bayizithombe nje. Kodwa leli iqembu elibekelwe ukuketula abamnyama lisebenzisa bona abamnyama ngoba bayazibula. Ngaphambi kwesimemezelo nge-MK amaqembu ezepolitiki abehlukene izigaba ezintathu. Kuyi-EFF namadlela ndawonye ayo, kube yi-ANC ezimele, bese kuba i-DA enamadlela ndawonye ne-IFP. Kodwa kulamaqembu i-ANC ibingasoze ithole ngaphezu kwa-50%. Ebengase kwenzeke kube i-DA ezogcina iphethe lelizwe labantu abamnyama. Kodwa ngenxa yalokubula ebekuchazwa ngu-Advocate Isiphaphame, lelizwe lizogcina libuyele kwabamhlophe. Lizobuyela kubagqilazi besizwe esimnyama. Wonke umsebenzi kaNkulunkulu esikhulula ekugqilini njengabantwana bakwa-Israyeli yithi manje esesivotela ukuthi sibuyele kulobo buqili. Abantu abamnyama babanga ithambo elingenanyama esikhundleni sokuthi behlangane babe nohulumeni one-constitution eyodwa noma ongeyabo. Bathi le constitution eyakhelwe ukuqeda ngabo i-best constitution. Nabantu abamnyama baze besho impela bathi this is the best constitution. And uma ungasumbuza ukuthi i-best kanjani angeke kwazi ukuchazela. Sine-best constitution kodwa le best constitution ekhiqiza the West community. Ngibe imantshi uhulumeni wobandlululo kwaze kwaba yilo hulumeni sikuwo. Zonke izinto zonakale phambi kwami ngisenkantolo ngithetha amacala. Namuhla kulukhuni kabi ukuthi iphoyisa libophe isigebengu. Noma sesiboshiwe ngisho sesiphambi kwenkantolo asigwebeki. Ngenxa ye-justice system esetshenziswayo. Umthetho uvuna isigebengu kusuka phansi kuze kuyogcina. Ngikhuluma ngoba ngiyayazi lento ngoba ngibe imantshi for a long time. Ngithetha amacala ezigebengu. Ngisho umuntu engabulala abantu abalikhulu phambi kwabantu alivume icala ngeke aze asithole isigwebo sentambo. Ngisho ngadlwengula abulala abafazi nezingane eziyikhulu
angeke asithole isigwebo sentambo ngoba asikho. Kunalokho uyogcinwa ejele abuye ondliwe yibo laba bantu oqede imindeni yabo. Noma engaqeda engeqa ejele ephinde eyobulala ebulale edlwengule abanye abantu, ngeke asithole isigwebo sentambo. This is the best constitution. Le okukhulunywa ngayo. Mhlawumbe ukuthi le constitution is the best ingoba igqugquzela ukukhushulwa kwezisi. Igqugquzela ongcingile nabadayisa emzimba nokuningi okungamanyala okubhubhisa ubuntu esizweni sakithi. Lamandla akumajaji iwona azobhubhisa izwe. Ngoba umuntu oyedwa unamandla okufaka izwe lonke ehlathini. Ngoba kuthiwa osekushiwo nguye unguJuqu. Ukuthi wazi umthetho akuchazi ukuthi uneqiniso. Njoba amajaji nje eConcord ubuka noma ubani ukuthi alikho iqiniso lento abayenzayo. Futhi umthetho usuke ungaziwa nguwe wedwa. Ilesi sizathu esenza amajaji eConcord enze ubugebengu phambi kwethu ngaphandle ukuthi kube khona owaphikisayo. Ngasho kudala ngathi akukho uhulumeni, akukho mabandla, akukho amaphoyisa azoqeda ubugebengu eSouth Africa. Ngoba lobu bugebengu kokunye bakhiwe i-best constitution. Uma amaqembu abantu abamnyama ayazi ukuthi enzani, bekumele iMK ihlangane neEFF nenkatha na wonke amaqembu abamnyama ukuze eParliamente bebe nobuningi obanele ukuba ngabo beshintshela umthetho sisekelo ozoqeda lo mthetho sisekelo ozosiqeda njengesizwe esimnyama. Uma iconstitution isiphasile sebengaqala ke behlukane ngokwamaqembu. Kodwa njengamanje na kubucayi ukuthi abantu abamnyama behlakazeke nalo uthuke inkatha, uthuke ANC, uthuke iEFF, ababoni ukuthi kwenzekani. Ababoni ukuthi abelungu baze bethathe bona abantu abamnyama bebasebenzise ukuze bebe baningi beqede abantu abamnyama. And abantu abamnyama ziphukuphuka abayiboni leyo nto. Into abayazi ukuthuka nje, ukuthukana. Kodwa ukuthi kwenzekani ngempela uma lelizwe lingaseliphathwa abelungu, abantu abamnyama kumnyama, ababoni lutho, abazi lutho. Kodwa yonke lento abayenza manje ibonisa ukungazi ukuthi bafunani. Kuzothi sebeyitholile inkululeko bagcine sebephethe lesi sizwe ebesibacindazele ngoba inkinga yabo isekhanda labo. Sengathi uNkulunkulu onomsebenzi omkhulu okukhulula umuntu omnyama, hayi ubugqilini kwezenhlala kahle. Sengathi lo uNkulunkulu onomsebenzi omkhulu okukhulula umuntu omnyama, hayi ebugqilini kwezenhlala kahle kodwa ebugqilini bengqondo. Ilokho uNkulunkulu okufanele kwenze, ukuthi esikhulule ebugqilini bengqondo ngoba siziphukuphuku, sifana nenkomo. Agama
Innocent.
Inkosi uselokhu nikuzwile.